Uyabona la emhlabeni isejele and wena kumele wenze ukuthi kuphileke la ejele khona ungeze ukufila ukuthi usejele. Uyabona namhlanje kukhona abantu ompilo zabo zishintshile ngenxa yokuthi bangena ejele ke. Yabona ke leli jele ulaziyo la uboshwa khona, uboshwa amaphoyisa. Namhlanje impilo zabo yishintshile. Ngenxa yokuthini bathi mabefika lapha benza kwaphileka. Abangalwa necircumstance nesituation ethi baboshiwe, kepha baba receptive, bakwazi ukuthi bafunde basebenze ukuthi kuphileke lapho bekhona ngaleso sikhathi. Namhlanje bayinto ezinkulu, bahlule ngisho abantu abebengaboshiwe. Bebahlula ngani ke? Bebahlula ngakho ukuphila nje, baphila a fulfilling life. Ayingeke ishintshe impilo yakhe engazange aye ejele. Okusho ukuthi ejele kuyaphileka, sengisho nje la emhlabeni. La emhlabeni kumele uthole indlela yokuthi kuphileke, ungalwi nokuba la sejele. Usejele phela ngoba wena uyispirit. Njengamanje ulimithiwe, walimithwa ispace nesikhathi kulomzimba. Kanti wena uyi-eternal and infinite spirit. Kumele wenze kuphileke ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akhasho ukuthi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani. Kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Siyaye sithi isilungu ke, anything you fight will always fight back. Yabona ama situations obhekana nawo, uma wena uwalwisa uthi lokhu kwenzekelani, lokhu lana kuvalweleni, lana bavulelani, lana. Yabona nje simthola lo muntu egrampi nje empilweni. Kunabantu ohlangana nabo ba grampi nje, bese kuba nabantu ohlangana nabo uthola ukuthi nje baseshaya moya khona la ejele ngenxa yokuthi akalwi nama situations. Uyabona ibridge lenzwe ukuthi makufika imoto phezu kwalo liyabhenda kanje, yabonga ukuze lingaqhumi, liyabhenda livumela isimo, alilwi ne-tension yemoto ne-weight yemoto, alilwi nayo. Manje wena mangabe ulwa nama situations la ejele, ulindele ukuthi uphile kube njani, uphile empiloni, ulindele ukuthi kwenzakaleni ngoba sokubona umuntu ogrampi nje wena. Sokubona umuntu ogrampi, sikubona umuntu olwa nama circumstances, sikubone umuntu ohlezi ngoba phela emhlabeni uvuka noma uyolala. Uhlezi nje kunento zakhona nje. Hlezi nje kunamathizethi zakhona. Ungazi itshela ukuthi abanye abantu wena zibafica zibanethi. Hayi siyabanetha nabo. Kodwa banendlela yokudila nalezo zinto. Abalwi nama situations abangebe washintsha. Abalwi nawo. Sholo uthi nje mina sengingalwa nokuthi kule public toilet bekungakhiwa, bekungekho lento yokukhokhisa. Sengiyafica isikhona ke manje lento yokukhokhisa. Sekumele ufake u2 rand. Sengilwa naleyo situation ke mina manje. Semele ngicomplain manje, ngibe grumpy, bakwenzeleni, sekwenzekile nje. Sekwenzekile nje. Thola indlela yokuthi kuphileke wena la kuleli jele okulona. Ngicabanga ngoba phela ukuthola indlela yokuthi kuphileke kuleli jele okulona ikona kunqoba lokho kwakho. Lonke izohamba iyo-register kwi-soul yakho ukuthi wena uyinto ehappy kahle kahle, uyinto ene-peace in fact. Yabona asikho isidingo sokushisa igold, i-fossil, uma ngabe already vele igold seyipurified. Asikho isidingo sokuyishisa futhi again. Kusho ukuthi ungabona nje izimo wena zikutala lapha, zikushonisa lezi zikuswaya, zikushonisa le kuba ngazi ukuthi nje khona press the wrong button phe kwempilo yakho. Hayi ngoba awakavuthwa kahle, awakabi ingqwele kahle. I-fossil iseningi kuwena. Yabo awukwazi ukwasha into eclean. Ama situations asuke ezokukhulisa wena ukuthi ukwazi ukuthi uvumelane nesimo.
ngaphezu kwaso whether kuyenzeka okwenzeka ngaphandle noma kwenzeki, kodwa i-state sakho singashintshi noma sishintshe kancane, ngoba we can tolerate things to a certain extent. Phela ngithi asilingani nangokwama levels, kwa ukuthi wena zik-affecta kangakanani izinto ezingaphandle. I-law of rhythm uyakwazi ukuthi ngokwe-law of compensation uyakwazi awukwazi ukulwa ne-law of rhythm, kodwa uyakwazi ukuyi-neutralize nokucompensate ukuthi uyishintshe i-state sakho, usipolarize to a desired state, even though izimo zikhona uhlangana nazo. Yabo nje mina ngiyinto eyodwa nje, yabo ngiyinto eyodwa, nanoma sekuthiwa kufike siphi isimo ngiyinto eyodwa, kodwa ngenxa yokuthi izimo ayilingani, sikhona isimo ngako ukuthi singafika bese uyangibona futhi ukuthi actually lesimo singithintile ngampela, yabo. Kusho kuyisimo-ke leso okuwukuthi ngoba ayilingani amazinga naso, kusho kuyisimo esingithintile leso, kodwa futhi in the same token kumele ngibe nendlela yokudila naloo nto, leyo nto ingabi nama-ripple effect a-negative across empilweni yami, ngoba kuyenzeka umuntu agcine isimo abhekene naso yena asigcine kuyena ngendlela yena azoreacta ngayo ey'meni abhekana nazo empilweni, agcine sesigcina yena leso simo kuyena. Yabona yonke into oyicondemayo you attract it. Once you condemn something you attract it. Yabona kule ncwadi ethi yabona-ke la kuzoba nomsindo, ngathi ngiphoze kancane. Bengisho ukuthi kunezimo abanye abantu abagcine beyigcina kubona, sagcina engadlulanga lezo zimo lezo ngendlela bona aba-reacta ngayo ngaleso sikhathi ehlangene nalesiya simo lesi, yabo. Ngoba anything you fight will always fight back. Bengisashoka ukuthi kuleya ncwadi le ethi The Game of Life and How to Play It, by Florence Scovel. Kuleya ncwadi leyana khona lo owayekhondemna ukuthi awubheke nje lo uzothandana nendoda eshadile, only ukuthi yena azozizwa eba nama-feelings endoda eshadile naye ngokwakhe. Impilo yakho-ke mfethu njengoba injalo nje lapho la ukhona, musukulwa nezimo, vuma. Angijazi ukuthi the first step vele kwi-enlightenment it is the acceptance, ne? Is the first key. You cannot move to the level of peace, level of love, you cannot go there except when you start putting your foot with acceptance first. That is the first level towards the highest consciousness of a man. So other than that, below that, there's that guilty, shame, pride, apathy, anger, yabo. That is the downward spiral. So uma empilweni yakho izimo zikuthatha zikufaka kuleso sigaba leso, so guilty, une-shame, une-anger, uyanyanya, une-pride, ngiphatha lokhu mina, so ngiyilokhu, unalento onazo, ngadlulelwe ubaba mina noma ngadlulelwe umfowethu mina uhleli lapha. That is the state okusona of consciousness wena. So that is the lowest vibration, it's a downward spiral, yabo. So isho ukuthini-ke loo nto, uzokwenzani lokho ngoba washona uzokwenzani lokho? Because pain is necessary, but suffering is unnecessary. Suffering is a constant pain. Kwenzekile lokho. So now why should you stay on that for a longest period of time, more than necessary? Why will you do that? Yenza kuhlaleke la ejele, ngoba ukwenza kwakho kuhlaleke kuyaku-attractela izinto ezizokwenza ukuthi kube mnandi khona la ejele. Ngenxa yokuthini, it's a test vele le, ukuyitest la, kunento kumele uzazi lezi sihlezi siyikhuluma, yayizwa loo nto.